sisi. Ninaomba. Noma nithi mashadile nje uyonamathela uyabhaqa le ayikho. Unamathela awunambono. Lokho thayi sifuna mashadile. Funa ubizwa ngomesisi. Yeka le. Yeka. Hamba ushawa ufana bangakhona uthi yakhola. Hamba yakubhaqana yonke awucabanga ugula ukhona sokuguliswa uyiheadache. Ukulandela izifo lapha nalapho ukubezela. Hamba niyakubibiyela makhola. Niyabibiyela. Esikoleni hamba niyachamela nje. Lapha ngichamela ngichaza ngoba. Yazi manje ngibona ukuthi ukuthi Oh, hallelujah. Bazalwane, ngicela ke ukuthi ngingamoshi isikhathi. Uthe umfundisi Njomana mayikhuluma nami wangivezela ukuthi kunesihloko I mean the thing to set yourself free. Nizoxolela elami iBhayibheli lifundeka kanje lithi you will live by your sword and you will serve your brother, but when you decide to break free you will shake his yoke from your neck. When you decide to break free you will shake his yoke. When you decide, hallelujah. Amen. When you decide, ngoba siyahamba nezinto sizibone ukuthi zinkinga kithi. Sikhale futhi ngazo ukuthi zinkinga. Uthandazelwe ngazo, uthandaziswe. Uqhubeke izinto zenzeke. But the only thing that will shake everything is a decision. Yeah. When you decide, you will shake the yoke. Hallelujah. Amen. Indaba isesinqumeni ukuthi wena uyafuna yini inkululeko. Kukhona abantu abazibonayo ukuthi no sibophekile. Ngangiyeke ngidakwe mfundisi ngibona futhi ukuthi lento lena kahle kahle ayisengisport. Nganginemali ke ngalesa sikhathi ngisatshawa ngoba ngangisebenza. Imali eningi kodwa ngisebenzisa ngendlela ero. Nibe isipotho esigqoke kahle. Isipotho esithi masifake ibhayibheli lesekuya ngapha ngoba manje kusho ukugqoka kodwa manje ingubo zayigqoka mina. Because none can decide ukuthi ngi-break free. But when Christ comes upon my life, I decided to break free. Ngoba uKristu umenikhulula niyakuba ngabakhululekileyo empela. Wasikhulula naseyintweni esasithanda. Ngangiye ngithi ndabezitha umuntu mayethi kodwa sicelo ukuthi kangaka ake uthi uxekisa kancane ngithi yabona mshaya inkomo yaye kutshani is the day ngoye kutshwala but namhlanje angikhale nokukhale ngenxa kaKristu. Bazalwane isikhathi sakumotivateana I think isiphelile. We need to tell each other the truth. That only Christ who sets us free. Mhlangisingiso wathi baba kumina mfana wami ngiyabonga. Anginendaba nokuthi ukhonza wena ifuna ukuba insingiso. Ngenxa yabafundisi abakhoshakela babekufika ngomnyama lapha kuyena. Wena ifuna nto. Ngabe ukuthi kwangithatha unyaka ukuthi ngiyekhanga umtshela ukuthi no sengisindisiwe. Wathi anginendaba. Wathi into engibona iyodwa ukuthi kade nginenja kodwa senginendodana. uKristu owangibuyisela ngaba ngumntwana nasekhaya. Ngathi mangizalwe ezulwini
nobaba wamstola indodana yakhe. Kunabantwana namhlanje abangamaphana abagcwele igwaqo. Abantwana badelwa ngabazali. But the day uKristu ebabuyisela bebazinjaliswa zezulu nasemakhaya bayabuyisela. Hallelujah. Kunabantwana athi umama angizalanga ngabo lamathuba. Kodwa the day uhlangana noKristu umama uyohamba mamatheka athi ngingobusisiweyo. Kwakubuhlungu ke kuMashandu ngesikhathi ngisahlupha ngoba wayezele mina kuphela yena. Ungcono ubaba wayinabo abafana abanye ababili ngingomncane nje wesithathu. So kwakuthi noma sibheda sonke kodwa kwakukhona ukuthi hayi kukhona omunye. uMashandu ngamuzinyongulala. Kubuhlungu. Kodwa sibonga amandla evangeli. Ngoba ukhona leli vangeli lamanje engathi namandla. Athi umuntu usindisiwe kodwa aqhubeka phile ezonweni. Asikwazi ukuphila ezonweni bangani bami sindisiwe. Ukucula phambili akusenzi sisindiso. Hallelujah. Kodwa ukuhlangana noKristu Jesu sizinikele kuye sizincame. Hallelujah. Umzimba yethu ilawulwe nguye. Amen. We need to set ourselves free. Hallelujah. Jesus. Angizili zoshuma izomama, zoshuma izintsha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nisho phela ngami. Hallelujah. I know bazabala, but you're gonna make it. You can't make it without Christ. I said not try labi. But I know you're gonna make it. No, without Christ. Uzophela indulo umshado ngekho Jesu kulo. Uzophela. Okay. Ukuthatha isinqumo wena khiye ekushintsheni zonke izinto. Ziningi izimo esibhekene nazo kulesi sikhathi samanje. Ngibuye nje ngizobheka izinto ezithintayo emandeni noma ezithintayo ekuhlaleni nje la siphila khona. Sinenkinga yokungabe bikho kwamathuba emsebenzi. Angibe nje ngithinta ke izinto zabantu abasha ngemanje. Abantu abasha basebenzi. Bazalwane. Still uJesu uyimpendulo yakho konke. Imisebenzi ithi noma ivela eminye ungena Jesu vele uzothola uma ungena Jesu noma unoJesu plastic noma unoJesu lokho yilipstick lokuzothola ngaphandle ukukhulunywe ngayo ongadinywanga ngoba kunendawo lapho ozothi uzoqashwa khona siswami ususuyilethile iCV kuthiwe enye iCV nguwe ngenxa yokuthi awuna Jesu uzongena kulowo msebenzi usebenze kodwa ababanjiwe bohlala bengasebenzi ngenxa yokuthi abayikwamukela yonke imfishi. So bazalwane uJesu uyimpendulo yakho konke noma ingavaleka iminyango namathuba emsebenzi kodwa izulu liyela sicabanga uNkulunkulu uthi uthema ekhuluma ngomuntu uJeremiah 29 verse 11 iscripture esijwayelekileyo. For I know the plans I have for you, says the Lord. So ngiyadlula nje laba bazalwane. Jeremiah 29 ngicela nje babhala phansi abantu ngisothini angishumayeli but I'm not a preacher, I'm a teacher. Hallelujah. So ujwayele ukuthi uzobhala mangikhuluma ngoba yonke into ngiyeseka ngezwi. Silahlekelwe yizwi kakhulu ebandleni. Ingakho sinamakholwa ashona ngapha ngoba wana simpha always. Uthi uNkulunkulu for I know the plans I have for you. They are plans for good and not for disaster. To give you a future and hope. That is God. To give you a future and hope. So uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi uhleze ecabanga ngawo. Akunikeze isikhathi esizayo nethemba.
uthi la khona imisebenzi ivalekile kodwa kunikeza umqondo ukuthi wena ungaphila kanjani. Haleluya. Kunezinto esingazicabangi ukuthi uNkulunkulu uma usondela kuNkulunkulu wonke umuntu uNkulunkulu mayefika emhlabeni kunento afika amphathise yona. Haleluya. Amen. Nami umanzini lapha kade esibusisa lana ngiyathula ngiyabuka sengize ngiyasho umfundisi ngithi mina usathana aze angamtshontshe ngoba le yanto yakhe akuyona yakwenye indawo ngeyalekhaya. Uyezwa ke manzi le yanto yakhe uNkulunkulu ayibeke ku eyala ekhaya izokuphilisa kula ekhaya. Angisho ukuthi la endlini ngisho ekholweni wasuka ekholweni ngokwazi ukuthi uyohlupheka ngoba incebo yakho ingaphakathi. So njengoba silapha sinezabelo eziningi esinikezwe zona okufanele sifune zona kuNkulunkulu. Kunenyankhalisa futhi sitshele uNkulunkulu engambulela nje ngalento yekholic ithi naye no. Ibhlungu lento yekholic ngoba uhola abantu abahluphekayo. Ibandla liyahlupheka. Ilakho uNkulunkulu owanginikeza isambulo sokuthi angiye emthandazweni. Ngiza ngibona ukuthi ibandla lishusheliswa yini. That's the topic for another day. Yabona, that's a topic for another day. Kodwa ibandla lihlupheka ngoba liyathanda. Ibandla le change. Igolide nesiliva kaNkulunkulu. So, masibuye nje siza uJesu lithi iBhayibheli nakuba ecebile wahlupheka endaweni yethu. Liyaveza endaweni yethu ukuze thina sicebe. So uma uphila umzabane ande principles okuhambe kukholweni thina siyathanda ukwesadopt ezinye izinto siyekizwe. So nathi ke ngokunjalo kufanele silandeleke la uNkulunkulu asifuna khona. Lento yongasebenzi uNkulunkulu akayifuni noma ngabe kuthiwa usebenzi uMlungu kodwa uyakhona ukuyisebenza. Lapha yana ku Deuteronomy 28 verse 8 uthi the Lord will guarantee a blessing on everything you do and will fill your storehouse with grain, and the Lord your God will bless you in the land He is giving you. Amen. Whatever uNkulunkulu lakunikeze yona uyayibusisa. Uthi uyayibusisa nemisebenzi yezandla zethu. Bazalwane imisebenzi ayikho. Ngiyayizonda i-education system yalesi sikhathi. Thina sifunda mfundisi uqandeka sasinama craft work sasibazi. Ngafunda ngalesa sikhathi. Khona iminyaka sihamba hambile. Sibaza sikwazi ukwenza izinto senza ubumba senza inkambi. Njengamanje ingane azikwazi ngisho ukwenza uphini lo lokonde uphungu. Abasakwazi ngisho ukwenza amacansi abantu besifazane. Sihlupheka kangaka sinabantu besifazane abaze bethi no ungcono umuntu ongakhulwa ngoba ungakhulwa ukwazi kodayisa umzimba yemsebenzi ukuthi yakholwa. Kanti kunento bungayenza lizongenisela imali. Uthi uma usuyenzile bomama enamabhizinisi thatha ibhizinisi lakho liyise kuNkulunkulu. Uthi uzobusisa imisebenzi yezandla zethu. Futhi uthi ususebenza kunama principles angaphakathi. Niyahlupa ngoba bakufanele nilethe imali phambi kaNkulunkulu. Nithi ngeke siyakwenza umfundisi. No, ngoba uNkulunkulu uthi inkosi le mali bengeke ngiyithola kube ungekho wena. Even now, when it comes to tithe, as tithe, ngoba nakho siphoqa no, tithing ithi uNkulunkulu le portion ubungeke wena unginikezele. The day one let it tithe uthokoza. Yila uyobona khona uNkulunkulu engakuwe. Uthi uNkulunkulu bengeke ngiyithole le mali kube ungekho. Niyahlupa makhono.
uyabona labantu abangakholwa abamfundisi ukuthi ukukholwa faith iyini uthi makathola imali ayithatha yisemsamo ngishilo ngathi i-background yakhe ayithanda ngoba imfundiso okuningi ekukholweni uyithatha yisemsamo ayobonga ukuthi hey ngiyabonga sekunikeza ukuthi wena ubonga nini uNkulunkulu you complain too much makufanele ulethe imali nje inkinga kaNkulunkulu you complain but you expecting the blessing. So lento le sonke siyakwazi ukulwa nalento i-unemployment ithina kufanele sivule amathuba emisebenzi kunento ebuhlungu esiyenzayo leyo kuhamba siyoboleka imali komashonisa kodwa kuthe uNkulunkulu ithina esiyoboleka kodwa namhlanje ze vice versa ithina sihamba siyeboleka usathane lapho avela vale ukuthi uthola imali sekufanele uyibuyise ungayitholi uzohutshwa umashonisa avale usathane uhutshwa umashonisa ukholo bantu abasha asithi sifunda akawufunde ucabanga ukuthi imuphi umsebenzi engawufunda engothi noma sengiphumile ngingalindi uqashwa kodwa ngiqashe masifunda nje akawuthi ibuhlungu nalento yokuthi uthi kwa grade 9 awakazi ukuthi next year uzochoose amaphi ama-subjects ibuhlungu lo nto awakazi uchoose amaphi ama-subjects so uNkulunkulu uhleze khona silethe izinto uNkulunkulu inkosi nakho engikwenzayo imiphi imisebenzi esiyenzayo ngiyacela ukuthi ake kube noshintsho ukuthi kunamabhizinisi aqalile nje uye kuba uklama nje for nothing awuxoxa amagwini ubona awukhama ne-solution in your community no nansi into edingakalayo mina ngenze lokhu ake uzifuna ukuthi yini wena ongayizwa vele sibizelwanga into eyodwa sonke ngikhuleke ngelusa wathi inkomo angiyifuni ngoba angibizelwanga ukuthi ngibe neplaza inkomo angifuni ngineyami indlela nje engisebenza ngayo wangeza i-internet ngizokwenza imali khona angidansi lapha ku TikTok I make money funda abantu behamba ku TikTok beyofunde beyokudansa buku ukuthi yini ongayenza awupolish iskills sakho okay nansi into enginayo kodwa manje akekho la endaweni ongamenthorisha funa imentor ke manje iyasiza inkundla zokuxhumana funa umuntu ozommentorisha lento uNkulunkulu akunikeze yona uthi inkundla zokuxhumana ukuhlala ukhulisa into yakho not kuyodansa okay ukudila nje ngalento le unemployment lapha ku Psalms 90 verse 17 uzobhala uthi and may the Lord our God show us his approval and make our effort successfully. Yes, make our effort successful. So lento abayenzayo uNkulunkulu uzophumelelisa kuyona. Amen. Uthi uJesu awazi ucela inhlanzi unikeze inyoka. Nasi. Awukwazi ucela isinkwa unikezwe ini itshe. Uthembekile uNkulunkulu wethu. Inkinga nje ukuthi ufuna simkhole. Kunezinto esibhekene nazo. Lento njengamanje ihluphe kakhulu. Ngoba izinto esibhekene nazo esidinga ukuthi siphume kuzona, sizikhulule kuzona. Itheme lena bengisakhuluma nje ngetheme ethi set yourself free. So yonke into siyayenza singamakhono. Sinenkinga njengamanje engizodlula nje kuyona kafushane ama drugs ayahluka kakhulukazi kule ngene enganga ngapha kunezinto ezikukhohlisana masakhula la siqala khona ukuthatha le drugs
ngaqala ukubhema insango. Yes, nami ngenza zonke izinto lezi ngenxa yokuthi